Uphuthu lolu. Niyalwazi nonke uphuthu. Nomuntu la uthe uzongithuma uphuthu. Mazulu sokhoza itemu lophuthu namhlanje siyalivala bhaqa. Nqi. Kodwa ke mina ngisazoqhubeka ngikhulume ngayo. Mkhaya uphuthu. Usho futhi uma unenkinga Mkhaya. Siyakhala manje. Abanye abazi ukuthi indaba yophuthu iqhamukapi isuke laphi. Wazi wena yini oyaziyo wena. Mawuyindoda wakhuluma amagama ngoba wakhulumisa ukuthi azothandwa ubani. Mntumazi, ufuna ukufitha. Ukuthi ngisima. Wahlelwa intombo naye ngisho ingoduso ayisho umfazi intombo wakhalisa okweambulance wena uyamdumaza. Ngiyakhala manje. Izitho ezinkulu azothi umuntu esifazane okhulelwe ophethe iBP. Ngizokugxoba mina. Ngiyakhala. Ushaye. Maganga thishela mfunga mlotsho emahlabathini. Ngabe ungaceza noma wakuphi ngabe olundi. Mfowethu I'm very disappointed mfowethu on you. Nekhanda sazi ukuthi isondele mbongolo. Lezo umnyama la social media ngathi izinga la Sathane. Hey kahle bo. Yini navigator losiphupho kuleso. Esihlala ko live episode 11. Angikwazi ke wena. Angazi ngisho ingoma yakho eyodwa. Noma wami ungesa kancane kodwa ngiyazi ngizophumelela. Kulungile baba. Kubinsizwa wathula makwala. Ayithi mfethu unebhadi mfethu udinga ukuyogeza mfethu ngamanzi amnyama mfethu yazo udinga umfulo oyimpophoma ngizokuthatha ngikuyise le kwale kuzeni mfana wami eHawiki mfana uyothola lamanzi ayimpophoma ehla kanje eHawiki eMaritzburg. Ivale mfana.